Nkosi abayizima lenkazana yomsuthu lizima. Ayi. 25 cents sosizama isikephe somama, isikephe sokhulapa, isikephe sokuthandaza siyabonga Nkosi, siyabonga baba kadlanga. Zima lenkazana le. Lenxa ungayekela nje ehamba indoda ethatha indoda. Uyahamba akadlanga impela ngiyabona ukuthi akadlanga. Hey kodwa hayi. Khuleka, hlala. Hayi Jehova baba ngcwele siyakhuleka baba siyanxusa mesiyangcwela haleluya. Uyabona ke namuhla. Hayi lamuhla uyakuhle. Zawunika isicitho esithi gci. Ngoba lenkazana lamangimazi ukuthi umuntu awudlayo udla ngaphi. Unzima lonkazi nomsuthu. Zawunika isichitho. Isichitho zosidla. Baba la ngemva kwesandla. Faka emlonyeni. Ukhwife uthethise. Ubathethise. Nozinto noma ubathethise. Hlukanani. Ubathethise. Ngoba hayi. Unzima lo muntu. Unzima. Jehova bamathayiti siyabonga Nkosi khwifa kazana khwifa bachithe khwifa phinda futhi khwifa Jehova babonakala mina lilanga babonakala ebusuku inkanyezi siyabonga baba khwifa ntombazana khwifa bathethise bachithe siyachitha namhla khwifa kazana khwifa siyabonga Nkosi hey luma nalapho kazana luma Unzima, kazanzima. Bonga baba sebonga Jehova. Yena kuzomela udume kazana kuzomela udume. Uzamela udume. Oshe lebo mimi. Oshe lebo mimi. Ngoba uzima lokazana. Uzima. Babize bathethise. Nozinhle. Babize bathethise nozinhle. Bathi udinhle asonozinhle udinhle lo usudu yey babise abahlukane sindisa umuzi wakho nkazana sindisa umuzi wakho babise labantu ngiyababiza babise ngamagama udinhle lo umsuthu mazwakhe yebo lo mazwakhe abahlukane bachithe manje bathi kuyachitheka umsilo wakho lo hawu Jehova ngcwele siyabonga Nkosi sibonga baba biza kazana ngiyababiza hambani hlukani yeke lento yenza yonke kumyeni wami awabopha amathayithi awabopha akahlukane nendoda yami lo akahlukane nendoda yami uyahamba udile
hamba kibo akahambe uyakali la kuthi yebo ngithanda hamba ngihambe hamba kazana njengoba bamathayithi phuma la kazana Ngiyabonga. phuma uzatha abantu abahongo wena la Ngiyabonga. abantu abathwele into esimbi phuma hamba Ngiyahamba. hamba awu baba usanara usanara baba usanara kuthenga usanara baba usanara yakuthenga usanara baba usanara yakuthenga usanara baba Hawu mntanami. Wahlala wedwa ehlathini elinzima kangaka, elokuganga okungaka. Uboniwe yini umoya wakho? mama ngiphephile mangila Hayi mntanami, hayi. Nami ngaye ngaba ngangawe. Futhi ngilabo abantwana abamankazana abalingana nawe mntanami. Khuluma nami mntanami. Mina ibizo lami ngiphethe ugwalo lwamangalondi wakoMlalazi. Ngidabuka le kwelika Mahlabezulu, kwelika Mthwakazi. Ihlala lencane. Lapha engibuya khona kuvumelekanga ukuthi inkazana engangawe ihlale yodwa egangele eminyama kanje elilobungozi. Ule minyaka emingaki mntanami? Ngina 20 years na. Ngineminyaka 2 ngaqeda isikole. Hawu, ubuke kuyinkazana ehlakaniphileyo. Uyenzani uyaqhubeka ngezifundo zakho loba uyasebenza mntanami? Cha, angisebenzi futhi angisafundi. Hawu Nkosi yami. Ukuphi unyoko? Washona kudala. Hawu mntana ungakhulumi njalo, wakhulunywa njalo mntanami. Ukhona unyoko. Ngingunyoko lami. Kodwa ke hayi lalela ke mntanami. Uthe ngubani ibizo lakho? Ntsakelo kaRukho. Ngisakelo. Hayi mntanami. Ungakhulumi njalo kubuhlungu lokho. Ya, ihlala lencane. Hola. Ukhona. Ithendele lihle ngelikhaya ligijima mntanami. Bamba lapha. sanibona baba singanisiza Asambe ilahle isikhathi. Abantu bangilindile mina. Asambe. Hey, bengingazi khona umfazi omuhle kanje. Sawubona ndoni yamazi. Ungangivulela ngingene. Ngingene la ngaphakathi mhlambe khona esingakhuluma nje sizwane lapha. iqolo baba ngathi ulahlekile uya kwabanye Ngokho. Impela ngathi ngilahlekile. Ngiyabanhliziyo ngiyesi. Ungangivulela sikhuluma. Ngingene ngaphakathi. ayikho nje into engizokuvulela yona mina wena ufika la ugogozi sokwamkhwana zenza ion kade uzongibhedela ngizosuke ngivule ngempela mina la ungene Hayibo, hey, umuntu esifazane. Uyangazi ukuthi ngubani mina? uba makade kwenzakalani Uyamazi mbawu lebovu. ngisho ngabe kuthiwa umbhawu lebomvu noma umbhesi umebomvu noma umbhawu lemhlophe angihlangene lezo zinto mina hayibo kwenzakalani ngabo Ngalilahle ithemba mntanami. Ngalilahle ithemba kuzalunga. Bezwa nkazana yami. Akukho kungalungile, akukho kungalungile. Konke kuyalunga. ufika la ungibuza izinto engingazizwa mina into engizoyenza mina suke ngivule la ngizovula mina la uyangibhedela phela wena ngizovula la uyazi ngizovula wembesuma ngizovula mina la ngizosuka ngivula ngempela mina uyazi ngizovula embesuma ngizovula
Hey mama vula mama. Ngizovula mina. Ngizovula. Hey. Uyabona lokho? Lokho Manje awusabi yini la ehlathini njengoba uthi kuyingozi kubala. Hayi. Mina ngisabi mntanami. Mina ngihamba lamadoda amakhulu. Ngahamba amadoda lamandla. Amadoda omkhathi. Kanje onhlalo bani? Ngihlala nobaba. Oh. Bamba la. Uhlafune mntanami. Nxa uzizwa uthi awuzwa kahle. Umoya wakho awukhathazekile uqephule uhlafune mbijana kanje uthe uhlalo bani kai? Ngihlala nobaba mina. Uhlalo baba. Hayi kulungile mntanami. Mina sekumele ngihambe. Lawe ke sokumele uhambe ekhaya ngithi. Ngizovula Mbawu lazi ngizovula. Ngizokuvulela. Hey ubantu ovulelwayo sabona mnumzana. Nangu umphefumulo labalonda uthi ufuna ukuvulela. Uvulelwa makwenze njani uvulelwa ini? Uvulela ke. Ukhuluma kanjani umfazi wami? Hawu, unkosikazi wakho lo. Bengithi wena unkosikazi wakhe. Sanibona amakhosikazi. Cha mama mina ngifuna ukuya ekhaya. Ngona ngihlangela. Hayi mntanami akukhulunywa njalo. Akukhunywa njalo ngane yami. Hamba uye ekhaya. Akuthi nxa ufika ekhaya uze ukuthi umoya wakho ukhathazekile. Uthandaze kuNkulunkulu uyangizwa. Ucela kumama okuzalayo ukuthi la ukukhangela kuvikela ngithi nkazina yami. Asambe mntanami. Asambe. Akuhlale phansi ukuthandazele qala. Ngithandazele ngibeke izandla. Singahambi. Ngiyaxolisa nje ukufika sengifika nje makhosikazi. Buka nje uphethe nanengane nkosikazi omdala. Nkosikazi omdala. Uzamwenzani? Ukubonisa lamakhosikazi okhuluma ngawo. Ufuna ukubonisa lamakhosikazi okhuluma ngawo. Mana wana kancane mfazi onentshebe. Kahle ngize ngako mina la. Mana before sikhulume lokho ze ngakho. Ngifuna siqale sikhulume ngalamakhosikazi. Samakhosikazi kanjani? Ungatatazeli ngathi khona uzokwenza. Wena ucabanga ukuthi ukuphi la wena? Ucabanga ukuthi ukuphi la wena? Ngiyasarenda referee angikwazi ukulwa nomuntu ophethe ngane. Angikwazi ukulwa nomuntu ophethe. Ngizomhlephuna mina. Lethe mina ingane siyamlungisa. Ufuna nje ukuthi ushayele sisi. Yebo baba. Ushaye nje kakhulu lomkhaba uphuhluze. Leli sina lengane nje ulilungise. Ngifuna kubole baba la. Akubole la. Kapa masibuko nobla masibu lesinyama sala abantu abanganthabaza lutho. Nangu umntana wakho Nkosi ngiyamphakamisela esihlalweni sobukhosi. Mthwale baba mthwale uhambe la eJehova. Shaya baba Shaya sisi. Shaya. Uhluza impela isisi baba. Kuze kuthi nxa ifika lapha ekhaya ngakibo Nkosi yami kube ngokhanyisayo Jesu bakhanyiselwa yise. Ngiyabonga mdala wezinsuku. Shaya uhluza isisi. Shaya impela wazongibusisela. Shaya. Wazi wangibusisa baba. Ayiwangibusisa. Shaya kubone impela. Abonga tonto lokuthapha mazibu kosithwale baba mina. Nazo. Shaya uhluza isisu baba. Shaya isisu. Shaya baba yebo sisi. Shaya baba. Ngibona amakhosikazi. Hawu baba. Amakhosikazi. Uyangishaya. Amakhosikazi. Amakhosikazi. Baba. Nazi into. Ngifuna nje umuntu. Lokho kuzovuma. Man, na yakho. Naso. Yebo. Naso. Ay. Wazala. Ay. Wazala. Shaya baba yebo. Yebo sisi. Baba uyashaya.
Lalela. Yebo. Nasi indlela sengayo. Ukubulala. Yeah. Shit. Yeah. Hamba. Sabuhluka isisi. Sabona bengazi ukuthi uzomshaya. Bengazi impela nje baba ukuthi uzomkeka. Bengazi uzomshaya baba lo. Thandeka. Matha. Ma. Awuze lapha mntanami. Akithi. Njengoba namhla ungela abantu ungifakela amanzi lapho ungenzela ukuhithwa mntanami. Ke ngihithe njengoba ngela abantu namhla ngeke ngiphumule abantu sithatha ibreak. Mama ungafakela amanzi azobela khona manje. Hawu, number 1 wena ngikuthandela bona ukuhlakaniphile mntanami. Ngithandela ukuhlakanipha kazi lami. Akutsho amathandi. Uyamazi uNtsakelo? Untsakelo ngowarikhuthu. Ohlala la eZorbekom. Ngakho napha eZorbekom. Uhlala ngale kuMbatha duze le-police station. Oh, mama nyamazi ukuthi umdala kunama ngifunanga naye. Uyamazi uyabona wena ngithandela uhlakanipha mntanami. Akungitshele umuntu onjani lo nkazana lo. Angazi lutho okuningi ngayo ukuthi nje uhleze ehamba ehleli yedwa futhi akajwayeleki nje umbona ngathi unenkingi. Hayi, uhlakaniphile wena kulapho engudinga khona kwalapho. Akutsho ke ungakwanisa ukuthi ube umngane la. Uzenze umngane nje la. Yebo mama ngingazama. Ungazama phela. Uthandela kukho ntombi yami. Ngoba Untsakelo khona into la ihlezi kimi mani engikhathazayo emoyeni lokho esithi angithi uyazi la ekhasi phela ngokunceda abantu. Yebo mama. Yiyo. Kuzamele ube umngane ke la Untsakelo. Umsondize umbuze nje usondize kuye umbuze izinto eziningi ngaye nje ukuthi kuhamba njani ngoba ngiyambona umntwana ongekho right engathi ukhathazekile emoyeni bese le ngakutshela ukuthi uzomtshela ukuhamba njani ngiyafuna ukumnceda Untsakelo simncede lapha ekhaya ngithi yebo mama ngizozama. Alright ke ntombi yami akhuleka kwengenzela itiye Hayi wena, ulazela phi igama lami futhi nje ungazela phi? Hawu ngiyakwazi Ntsakelo. Oh, uyangazi. Ngazela wona lokuthi uhamba ungimemeza la. La ngizona intanga yakho futhi ngisona umngane wakhe yeso. Yebo. Yebo bani? Yebo Ntsakelo. Awuthi sisi. Yebo Ntsakelo. Okay, hamba la. Yo. Yebo siyavuka kuleli khaya babeshilo kuleli khaya babeshilo kuleli khaya babeshilo kuleli khaya. Akusekuhle wasimini. Hawu. Nozihle sithanda sami sawubona uzobani ngila mama uyangithesa semva kwami usumfaka ibhela. Hayi khuleka sithanda sami. Angeke ungilahlekele. Bengazi ukuthi semasimini ngani bewushilo nje ukuthi babiza izinto zamasimi. Usho kanje? Cha, wesithanda sami talento. Ngiyajabula ke sithanda sami ukuthi uzongibona. Uyazwana? Manje awusho ke mama ungiphathelene emasimini. Ngikuphathele mina uqobo lwami. Kahle bekisi nje ngizongilula inyawo sami ngizobona isenzo sakala. Ufuna ukuzobona umsebenzi for sure. Uyabona ke lokho mama. Sengiyaqala ke manje ngiyakubonisa. Lokho ngcinephi wo angisaboni ngcinephi uyabona ke. Uyabona? Buka ispinach lesi. Yes. Utshala ispinach nje la kodwa ngisitshala ngendlela ehlukile.
understand indlela engitshala ngayo ukuthi ke ngivele ngifake emanywana understand ngifaka phansi sokhulela khona uyangithola angani igama lami umazwana uyazwana yebo phela mama ngithi uzobona umsebenzi woza ngubonise woza mama komntumi woza kubaba woza madoda asamba uyabona la As life after matric, as I can't believe nokuthi mina 2 years umuntu angasebenzi ngisho noku-apply lutho nje. Lutho ngisho umshado nokuyi-boyfriend Diana nix. Ungasayikhulumi nje ye-boyfriend. Aze ngifisa njani ukuba nezito zami. Mana usinetha. Wena ume njani kwezothando ve? uyabona isithando sami live sekugcineni kusetshenziswe isithando sami uyazwana ngifuna ukukhohlisa ukuthi ngibekele imbewu lephansi ngifuna ukukubonisa kahle Lokhu umchayina ne. Sina sithi umchayina nje. mani ngizokubonisa lalela mama lokho okubonayo umchayina ngokubiza umchayina mustard you understand angazi why ukubiza mustard then kumoshekile kube kwaba ne-heat wave basivalela amanzi kahle kahle la izuba kwangalimeka kahle njengamanje ngitshala inike ispinach la kade ngifake khona umchayina uya-understand mama kuyasetshenzwa Phosi iphi isidingo sami sokuthi utshale nje ngaphansi kweyihlahla cause agriculture ayivumi la. mana mama kanti ubantu agriculture awungitshela ubantu agriculture mina ngiyalima nje angihlangene ne-agriculture umlimi mina angihlangene ne-agriculture understand let me chazele ithi kuchazele Understand yes. I understand thola ke isithando sami uku-understand this uvula amadlelo ayizisi understand angithi uyabona ukuthi lesi isihlahla esihlezi sikhona iminyaka neminyaka upintshisi you understand lokho into oyitshala seasonal imifino ayihlezi ikhona iminyaka yonke uyayitshala uyikhiphe uyitshale uyisuse kanjalo you understand so le mifino le mangabe ngiyinisela ngaphansi kwalesi sihlahla lesi sihlahla makufika isikhathi sokusithele mina ngikhokhela kabili Interesting. Sithanda sami. Uchithi ulwazi la kuwena. Angiyabonga ukuthi ngikhathekele yazi. Mara woza ngubonisa ama-grapes. Ithi ngibonisa olunye ulwazi ongalwazi woza la. Ama-grapes. Angisazi Mana prefer ngubonisa ama-grapes. Uyazini le? Mama ayichazi. Thana ngikhumbule yazi. Yazini. Kodwa ngathi bathana kuyona. Hayi. Uright ngoba une-clue. Lele ke iswele. Abanye bathi yiselwa ngazi ukuthi igama elicorrect leli. But ke igama engingasho ukuthi li-right ngeze likubukise ikhomana. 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 Yabonga banjalo nje usave amanzi isikhathi sokunisela unisela njalo unisela kanye ngenyanga ngoba kunjena ke lesihlahla sokhulela khona la masikhula lesihlahla siyanaba sigcwala yonke le ndawo sizwana nokukhula silandela izihlahla ezikhona you understand njoba kunjena nje ziyakhala sithemba la manje poster sami masikhula le izihlahla lezi mawuphuma labantwana bakhona bazohlala kuphi ngike liwele fast before skip abantwana lesihlahla before sizale before sithele siqale sithandele make sure it's balanced ngoba kunamagatsha njani uthi yabo ngiyakwazi ukusisusa njani ngawusifaka nje noma ikuphi la ngithanda khona so sizoqala sithandele sifike la sifika khona bese ke siyazala siyathela woza kubonisa ama-grapes ama-grapes ke la ngiyawaratha he yonke into emnandi siyithola la kitsona yes ama-grapes yabo siqalile ke manje siyathela uyabona ama-grapes pho isikhathi savutha kwawo khululeka lapha nje koJanuary January mid sebenza mama wena futhi mina futhi man ayi nakwenza uthando sengamkela kuninje umuntu elala yedwa njengokabi umuntu nje uzuzafe nje isiphi
Hawu, kanjani abafana babaningi kangaka ungasatholi nowodwa nje? Nabaningi abafana kodwa kunzima ukuthola indoda. Hey. Ngempela uqinisile. Amadoda hlobo. Nabafana izinto impela. Na indoda, yabona le yakho hlobo. Le ayitsakela ukuthi udlala kabi. Makafika la, makafudisa phendula wena. Bengisasho mngani, kwakumnandi phela nginomhla nge-16 hlobo. Hey. Sanibona mfuzazana. Yebo sawubona. Yacabanga ngempela la. Dinela. Uyabona indlela engitshala ngayo. Manje mawutshala sami utshala kanjani? Utshala ngayinye uyabona iningi kanjani imbe. Yebo. So angikwenzayo ngithatha nje only 6 ezisi2. Ngifake la. Enye ngifake la. Ngifake la. Ngifake la. Enye ngifake. Bese ngivala ngayo ekugcineni. Indlela ke engizigqibela ngayo ayifani. Ale uyijwaye. Ngibela kancane. Yabo. Yes. Nazi na bahle ngathi ngigeza ngamazula. Ekakhulukazi wena ntokazi sakubona kukhethekile. Yebo sawubona. Uzwakala ungafuni ukukhuluma dadewethu. Sacela ungiveze indlebe kancane sike sihlebe ngayo. Hayi kulungile vele ukuhleba ngiyathanda. Hlobo, abambela ngeza. Manje sala sami lana mawucela ukugcibela awubambathi. Ukubambatha? Hayi phela sizoma ngakhi ngidlula ngibambatha. Mana uthi kube njani? Wena mathu upregnant nje manje. Bese ngiyakubambatha. Ukhulele. Ukubambatha nga right kuthiwa ngihlalele nje ukubambatha. Yo, I'm shocked kasha. Okanye ingane sasencane. I'm shocked kasha. Ingane sasencane. Uhlalela ukuyibambatha. Kancancane ba. Uyibambatha. Angeke ngiphile. Ngiyakhula mina. Umhlaba kumele uphefumule. Umhlaba. Ungani usebenzele wathathela nje kanjalo. Ungani. Konje wathi uyakuthanda ukulima. Yeah. Umhlaba kumele uphefumule. Alright. Yeah, ngoba uyakuthanda ukulima lalelanga. Tikita la. Yabo lapha. Wenza ngitikita nowa. Naki tsithi. Tinteta, tuntutha. Okay. Nkosi yami itsikitsi. So. Yeah. Alright. Yeah. Tsikitsi. Ve fancy lento iphethe zikhali, tsikitsi la. Uwenzani ukutsikitsa ukutikita ngesizulu? Kuthutha phela. Tikitsi. Uyabona ke. Manalo nkosazana. Umngane wakho ngiyamthanda. Ngenza kanjani ukuze ngimthole? Hawu, kanti nenza kanjani ngakini mawuhlangana nalesimo esinje? Awu nkosazana kancane. Asisondele ngalana phela uzosizwa. Okay, kulungile. Yazi ngithini? Ngithi fusek manje. Tshela umngane wakho ahamba. Khaqhamathu manje. Ngizokunika noma yini. Okay, ngizokunika noma yini. Ngani? Ngizokubona eroundini nane. Okay, Kali. Ungizokufonela Chomi. Okay, Kali ufonele. Okay. Sengiyasapha ungajampisi.